yaba fwetu mina kwasebuncwaneni bamakaze ngi understand lento ukuthi ke ogogo nomkhulu omama labo abafundisa bahambisontho baba labo ababafundisa izazi kuzothiwa ke manje ke eh basoqquzela ukuthi sizwane nenhlupheko besitjela ukuthi kuthiwa ke ungakhalela kwasemhlabeni uzo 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 uzokanya ezulwini ezulwini uta uphila kangcono uta uphila kamnanzi ayikho yonke le nto le amanga umbuso wezulu in next generation i generation yakho iwon umbuso wezulu loyo because uma umuntu awupheli uma umuntu yavuka ende kunala uvukela khona uma kuwuthi awusebenzangi ingane zakho zozosala zihlupheka plaar sheet awunangqondo ushiya ingane emanyaleni endlaleni uthi wena ukwathiwa zizalane sande ngala singasebenza ayikho yonke le nto le e ni nange okweZulu ukuqala nakwa sezulwini ukuqala lento leka Jesu sayithatha ebalungweni akekho umlungu ongasebenzi endageke umuntu omlungu osebenza ngaphansi komunye umlungu bonke abelungu banamabhizinisi bazalwa emabhizinisinini mina abantu bamnyama ndihlale ehlathini nezile nizeniphumela amathamba nje ezingqutu ngicenze fastile mndawohlale ehlathini impela fast unyaka wonke asebenza uduba ikhaya ingane neni iphongwe so ingane uthiwa sinaka nokwezwulo AmaSimbonke into le muntu kumele asebenze izulu li la emhlabeni your next generation yihonumbuso yezulu you understand o ntjela uhamba uthi bayadadaza eh ni kwasebi eh kwasha kwacima mina anginantha abanokuse emhlabeni pho uyifunani imali emhlabeni mako ukuthi awamelazi ukusebenza jwala kwase ami mina anginantha abanemali mayengukuthi asekhona no uNkulunkulu ayosona isiyo yoyo ngiyakunika into oyifuna mawu ufuna ukuhlupheka wena uzokunikeza leyo ukuhlupheka you understand sebenza ingane zakho zibe na something to eat ungasitshela ukuthi ujes wafa lomlodi ingane zayisebenza namanje you understand so ageke umuntu okumele angasebenze etheno uzodla ezulwini akulinywa le uNkulunkulu yonke into asinika la amageja ala izinkaba zokulima zila imoto zohamba zila tenga imoto the inkaba zokulima ulime udle usuthe yokuqamba amanga ukuthi uzodla phambili kulinywa manje udle manje hayi ukuthi ukuthi uzolima manje udle phambili ulime ulimani uhambe utshela amana amanga uyamazi lo nkulunkulu okhuluma ngaye ma ngingathi mina ukuphaezu ezulwini ngakhomba ngizoke ngithatha imvubu ngelinye ngumuntu engizoke ngimuze ethi inkosi yami ngimbuzo ukuthi amenipheyazey'cathula nazo demeta endlini athi kuthungu la athi ngimbuze ngathi eh u u naye umfazi ngithi ngiyamthola lapha ushayithomoy e ay fica ushayithomoy lapha esontweni ngivike ngishayela yempama ngibuza uti naye umfazi uti cha una 45 pam kwaamantombazana ushayithomoy awuna umfazi blarshit uti unaka nokwezulu kodwa unepiphi uyashela la esontweni Nanga ni kwasezwe hamba uyosebenza uThangibodlela siphuzi uyeyeka amasimba Ngifuna ukuhamba ngilalela every Sunday mina ngeke ngeze ithomoyi maki ngeze umuntu ayixele akusasa ha kusasa nizoshu kuthi ngasho amasimba into ni anifuna ukusebenza ukwenza umuntu walandile career yakhe umfuno abelungu lento bayibeka kahle kini ukuthi nina nibaleke makuthiwa la kunemali yakini ungayi kuyo makuthiwa umuntu wakini ungayi kuye wazi ukuthi umfoweni uyathakatha ezingeze izinto ezingizondisa isonto uthiwe umfowethu yaloya mina ngingakushangze ngibula njengomfowethu uyangiyangithakatha wayangalwa ngesifini kana wanunguzalwa naye waye ngashiyanga nganto ashiyanga something yingozi eswini ukuze ngazalo kungcono waye ngilinde engize ngiphume ngoba lo muntu hayi umsebenzi ithomoye ayikho into eniyanzile ayikho into ithomoya uma kuthi lesithathu kthi na sinestress okuthi sophuzane ningicabanga ithomoya entsha namathomoya amahle